uNkulunkulu-ke angathi ngikubusisa evule iminyango yempumelelo. Okubalulekile nokufanele nisicela wena ukusubscribe nokulike nokuba imember ye-channel, nokuthi uma uthanda unganikela using i-account number ekhona kwi-video. Sicela inamba uyisenze kuphela kusongo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama, nakhona akakhulu akube ngabantu abangabalandeli be-channel. Uma ungayena umlandeli, please shaya ngamahloni, ikhuzi ungayisebenzisi. U-Evelina Siku uthi uma uphupha la umuntu ongaseko ekupha imali. So Evelina Siku, into yokuqala ebalulekile ukubingelela bese ucela ukuthi ngicela ukubuza nanti iphupho, lichazeke iphupho. Kuba kuhle kakhulu, kuzwakala kahle futhi, yabo. Kodwa kasenze kanje, noma umuntu ongasekho, njengoba thina siba abantu ngokwesintu, umuntu ongasekho abantu bamthatha njengesidalwa. So uma bemthatha njengesidalwa, kusho ukuthi nake singakusho ukuthi number one, uma kwenzeka uphupha umuntu ongasekho, siye sikuthathe njengophawu oluhle ngokwesintu uma ekupha imali, ngoba lokho kusho ukuthi lindele inhlanhla nesibusiso esizayo kuwe esizofika maduze. Kusho lungavele uma ukuthi kunenhlanhla ezokwembatha maduze. Two, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu ongasekho kube uphawu oluhle uma ekupha imali, olungabile uchaze ukuthi-ke lo muntu uyisidalwa esihle esiza kuwe nenhlanhla futhi sikupha amandla empumelelo. Kusho ukuthi lo muntu uyisidalwa esihle kuwe esondela nenhlanhla, usisondela nenhlanhla, sikupha amandla empumelelo, noma sikupha amandla ukuze ukwazi ukufeza ini iy'nhlelo zakho. 3, omunye angayibeka kanjena, angathi-ke uma uphupha umuntu ongasekho kuyenzeka ube uphawu oluhle uma ekupha imali, ngoba lubuye lukhomba ukuthi lo muntu ukupha amandla ngenxa yokuthi kunezinto afuna umlungisele zona ey'thinta umsamo noma ey'thinta umuntu. Kungenzeka lo muntu mhlawumbe ufuna ukuthi umhlambulule, uzokupha amali ukuze ukwazi ukumhlambulula, ukuze ukwazi mhlawumbe ukwenza inhlambuluko, umshwelezele, kuya ngalokuthi yini le efanele ilungiselwe yona. Ngabona-ke sekuphi imali ngoba kunalezi zinto eziyisikweletu ekufanele ngabe uyalungiselwa zona, so ufuna ukuthi wena kube wena kusomlungisela lezo zinto lezo. So sibheka ngaleyo ndlela leyo. UNkulunkulu akakulonde, ekubusise. Be blessed. Khuleka kuye uJesu.